Wo bashana iSPV bashana iyazi ukuthi iphatha inyuku elayithile bashana ibukubuku eliserious bashana kalongikhale njalo bashana ngeSPV bashana hayi elinye iklasi leliyana bashana bashana makuthiwa bayavalwa basuke bevalwe izinkuzi malanga zama-veteran bashana hayi kodwa noma kuthiwa uyazazi indaba zakho wovalelisa kwabakini uma ufuna ukuvala lesiya ngoba ayizwile lesiya azinawo u-backwards zino-forward lezi ikenga eningi laphana bashana ibuya kwi-Elite Unit bashana ayisipetuli kwasona isihlama bashana plus abelungu bayathanda ukuthi le mali bayigadise odaki ngoba bazi odaki ukuthi akuplaki kuyabhutshwa bashana plus ne-came black magic idliwe bashana hayi bashana yabo nje la babeyivala le ko Eastern Cape amajita ewu6 bashana bashaya spin imoto yavimba umgaqo bashana zivela iphume lezo bashana kuba ngathi akonakele lutho ziyithathela icover bashana echamameza mkhulukude omadoda asizile kunina sothatha imali yomlungu ningaze nifele imali yomlungu hayi kusho ukuthi bakhuluma kwabanye abantu bashana zikhulume lezi ithi hayi bafana hayi namhlanje basiphazamisa sisemsebenzini sisamele ingane azithi ziyadubula lezi ziyabakhava mshana zikhavane lezi mshana zibankanke bakhandela isibaya mshana ayithambling mshana zibhale kuyona imkhulukudu mshana isamule insimbi yomlungu bashana kube ukhethi kushiyana uwenza bashana hayi mshana yabona lezi SPV ayogada mshana indoda mshana injini ishaya isilinda yethu mshana ku blow igasket mshana kushunqa sathi ziyivalile mshana yasholonto mshana yashinga ibhobho yashindolo nje emkhulukude u6 mshana bayiphula amakanda kwashunqa mshana kwandiza ugebhezi baphelela khona lapho mshana SPV isabungayazi mshana zinoplagi lezi ayizwile yasholonto bashana lo go player 2 guys